uNkulunkulu ubonakala ezohlakaza lesi sizwe ufisa nokusenzela umusa ukuba hayi bantwana bami ukuze nginganihlakazi noma ningabhujiswa kepha nanku umusa nangu Hezekiya elethizwe ukuthi lamathambo awahlangane lithizwe laNkulunkulu kwezwakala ubuguquguqu kweza kwala umsindo omkhulu kwasuka ithambo elinye lahlangana nelinye kwezwakala sebekhuluma into eyodwa uthi uJehova mina ngiyakunivusa emathuneni haleluya Jesus mina ngiyakunisa ekuphileni ngoba sasesibona basebebona njengabantu abangathi abasekho ngathi bafile yabona uphelelwa ithemba ubuka nje umuntu oyisidumbu nje ngathi nengqondo ayisasebenzi kahle yes lord kanti uNkulunkulu uyabuka ezulwini haleluya uma ihlele ehlalweni sakho uyabuka ukuthi laba bantu kuze baphinde baphume emathuneni ababoshwe kuwo ngoba ziningi izinto ezayibacindezela endleleni behamba indlela abazalwana ayikho lula kodwa kuba nezinto ezivukayo endleleni nangu uNkulunkulu ethuma uHezekiya ukuthi hayi bo Hezekiya mina labantu ngizawubakhupha ethuneni ngizawubavusa kwabafileyo mina ngizobaphilisa mina ngizohlumekisa izinto ezintsha mina ngizobuyisa impilo entsha ithemba liyabuya manje ngizotha emakhefeni nangu uNkulunkulu ebuyisa ithemba yes Lord Jesus asithathelele ithuba silisebenzise kahle Nkosi yami nangu uNkulunkulu haleluya ezokhuluma nathi ngamathamba kade oma oh yes Lord uyawubona ithambo malomile nenja ithi mayiququngwa ubona uthi hayi yazi yadala ngesikhathi ngoba ithamba linalutho siphele ngisho umkantsha kodwa uthi uNkulunkulu ngizawuhlumisa imkantsha mina ngizawukhumisa nekusipha haleluya isinyama entsha kuningi okusilahlekele kodwa nangu uNkulunkulu kaIsrayeli ezobuyisa izinto ezobuyisa ithemba ezovuselela abantwana bakhe haleluya yes Lord Jesus usathane usicindezele ngeindlela eziningi Nkosi yami abanye abadumisi nje bakaNkulunkulu abanye abaprofeti abanye abavangeli abanye abefundisi oh Jesus usathane wagqiba yonke leyo namhlanje uzothi lamathambo mileyo kuwe usengawavuselela usewakahlumekisa asengawenza umsebenzi uNkulunkulu lithi iBhayibheli kwabonakala kuthunyelwa umoya amathamba ahlangana imisipha yakhuma kwanyakaza idumo ngoba uNkulunkulu akafiki bese kuyathula ufika kube khona izinto eziphazamisekayo ufika bese kube khona amadidekayo ufika bese kube khona amabuzayo ukuthi kume kanjani yes Lord Master Jesus hallelujah hallelujah ngcwele hallelujah mhlamba abantwana basupha siyabonga wemvangeli uchitha indaba enkulu Nkosi yami yokuvusa kwamathambo abolile hallelujah imangasa into yodwa ukuthi lapho kungamathambo khona afile izinja idlalela khona uNkulunkulu mhlawumbe nakuba izinja sesadlala Jesu zadonsa ithambo elinye lashona ngalo hallelujah zadonsa elinye lashona ngalo hallelujah waqhamuka uMr Sibanibani wadonsa inhliziyo wanayo ngapha waqhamuka ubani wadonsa ikhanda ingqondo hallelujah kodwa uyahamba kodwa kuhlukene Nkosi Jesu uzubona ukuthi umuntu amathamba ayafa emzimbeni uswe ngayo police status ethi ngaze ngagowa ake ngishumeze laba bangaphandle ababhizi no TikTok no WhatsApp ngithi mina umuze police status womzwakhe ethi ngaze ngagowa Jesu ngenxa ukuthi izinja sayifikile haleluya enye inja donsa inhliziyo yanayo ngapha Jesus enye inja donsa umqondo yanayo ngapha Jesus haleluya sayibheke ezintweni ke manje Jesus sayodonsa izinja abizinto haleluya yes Lord Jesus noma ingafiki izinja inaphuze asinendaba kodwa lawo mathamba asangaphili oh yes Jesus ushaya hey ngoba niyagowa
Oh Jesus. Ago umuntu asahlafuna ekhandlela. Ethi uhalela into angayihlafuni. Fika ubhizi ekhishini uhlafuna ekhandlela. Ubona kumhlophe wacabanga ukuthi ichepisi. Kanti ikhandlela ubhizi uyago. Amathamba ahlakazekile. Oh Jesus. Bahlakazile abafana. Oh Ngoba Jesus. ikhona inkunzimalanga madoda ayi-93. Zifika uyiphilela kahle ungena stress bese ziyafika. Nkosi yami. Awumuntu sesifikile singomthembu. Sesifikile singomvlelasi. Oh Jesus. Sithi masiyibeke indaba noma ungafuni ukuqonda. Awumuntu madoda semfike kahle. Oh Jesus. Hallelujah. Kanti ngizokwenza ngizohlakaza amathambo. Yes, Lord Jesus. Angiyeke sengaba nomkhakha. Kodwa kudabuke namashethe. Ngambona nje usabe lapho lokho ecabanga izogabula. Shame. Shame wesabe shame. But iBhayibheli lithi wamemeza wenza kuye wezothi amathamba abizayo. Oh yes, Lord Jesus. Uyibona into zakho mase sayibizana. Hallelujah. Sasibheka 2026 Hey, sizobizana. Nkulunkulu. Hallelujah. Sizobizana. Angikhuluma nabasendlini ababuka generation manje. Hallelujah. Sizobizana izinto zakho seyihlakazekile. Hallelujah. Oh Jesus. Sizomemezana, sizoqokana. Hey Nkosi yami. Mongcwele. Angiyeke ngiswenkile, angiyeke. Angiyeke ngiswenkile, ngibulela indwangu namhlanje. Ngonibona kahle sengigqoka amasudu lawa abhukisanayo. Uyamazi uNkulunkulu ezolanda amathambo ewadonse. Thola kathi unyawo ludonswa izinja lwabheka le ikhanda likho nalo lingapha. Jesus. Phela lento wena okubonga ifana nokuthi wake wajola eDondotha. Wayeke eDondotha wajola eMzingazi. Wayeke eMzingazi wajola eNseleni. Wayeke eNseleni wajola eMpangeni. Amathambo akhe ahlakazekile. Oh Jesus. Kunethambo lakhe eliseDondotha. Kunethambo lakho eliseMzingazi. Hallelujah. Kunethambo lakhe eliseNseleni. Oh Jesus. Indekephetho shapha phakathi. Kodwa kunento ezowaqoqanisela ndawonye. uSathane ave ngasifuni. Indlela angasifuni ngayo uSathane. Ufuna ngabe kade kwaphela ngathi. Nkosi yami. Kodwa ngoba uNkulunkulu wenza iplan ukuthi kube khona igrace. Ngeke lizalifezeke lelo cebo lakhe. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Njalo abazalwane ukuthi kusokuyimvuselo lemanje kuyoshaya